Sanibonani South Africa. Ngiyethemba ukuthi niyaphila nonke. Kulabo abakhathazekile ukuthi mhlambe mangabe kuvalwa izitolo zabantu bokufika. Ngabe mhlambe njengoba ezinye zilapha emakhaya abantu bekwazi ukuthenga isinkwa, bekwazi ukuthenga usawoti, bekwazi ukuthenga ushukela omncane nazo zonke lezi ezinye izinto. Ngabe mhlambe kuzokwenziwa kanjani ukuthi lezo tolo iqhubeke zisebenze? Sizokwenza isiqiniseko sokuthi abantu abasha okokuqala siba nohlelo nje oluqondile lokubasiza ukuthi bekwazi ukuqhubeka nalezo tolo. Bese kuthi odadewethu nabafowethu laba bebevele besebenza kulezo izitolo. Ibona bazoqhubeka babe ngabanikazi balezo izitolo. Kodwa sizoyibheka ngoba phela siyazi ukuthi abantu bakithi ipolitiki yabenza bangakwazi ukubambisana, babulala lo moya wokubambisana. Ngakho ke sicela ukusho ukuthi siniqinisekise, sininike ithemba lokuthi zonke lezi izitolo ezilapha emakhaya nalezi izitolo ezilapha emadolobheni esithi ayivale zizovula isebenze. Okwesibili, umyalezo esubhekise kulaba cash and carry okuyibona abakade benikeza laba abantu bokufika impahla yokuthi bekwazi ukusebenza kulezi izitolo. Sizocela ukuthi labo cash and carry beqhubeke benikeze ke laba balapha eSouth Africa ke manje esizobasiza. Kuzoba no association weyipaza shop ozovulwa manje, hayi labo association abahlangene nosopolitiki nezigebengu benze ngazuthi basiza ama South Africans kanti bayithathela nje imali kulabo abantu bokufika. Sizoba nohlelo, sizoba nenhlangano eqondene nezipaza shop ne beauty industry, spaza shop and beauty industry okuyiwona into umnotho omncane obhekwe ngabantu bakithi okuzohlanganwa kuwo sibasize abantu bakithi ukuthi beqhubeke lezi izitolo ivuleke. Ipaza shop akuzona ezokwenza imali, ipaza shop akuzona ezokugwilika, ipaza shop ezokusiza umphakathi ukuthi ukwazi ukuthenga lezo mpahlane ezincane ngesikhathi umuntu engakaye edolobheni. So ke cash and carry nama wholesalers lawa akade enikeza laba abantu bokufika lezi impahla ukuthi berane lezi ipaza shop ngemali encane, bebanikeza isitokwe ukuthi ngicela ungidayisele nasi isitokwe, wena uzothatha u20% kule sitokwe kuyilokhuza i-income isiphelele yonke kungakakhishwa indleko nani, wena uzothatha u10%. Sizocela ukuthi bekwenze lokho. Uyabona, sizocela ukuthi bekwenze lokho, siqhubeke nakho. Uma bengakwenzi lokho, nabo cash and carry sizobavala nama wholesalers, sihambe siyofuna ifunding phesheya, sibuye sizokwenza umsebenzi wokuthi lelizwe lakithi aliye phambili. Ngakho ke cash and carry managers, cash and carry ne managers ama-mall nama owners of these buildings la kuhleli khona laba bantu, sicela ningaphazamiseki, sicela ningahlupheki, ningaze nikhathazeke. I-rental yenu nisazoyithola. Abantu abebethenga kulezi izitolo basazoqhubeka bethenge kulezi izitolo, kodwa kuzoqhubeka umuntu wase South Africa esizomgada ukuthi umsebenzi wenza kahle, uvula ngesikhathi, abantu abasebenza naye bakhokheleka kahle, i-rent ikhokhwa ngesikhathi, nayo yonke into. So laba babuza zonke lezo zinto lezo sibaphendula kanjalo ke. Kodwa uma ungafuni ukusilalela, uma ungafuni ukusihlonipha umuntu wase South Africa, uma ungakulungele ukubambisana nabantu bakini umuntu wase South Africa, uma ungakulungele ukuvuka ekseni usebenze into ebonakalayo umuntu wakithi, phuma uphele ezintweni esiyikhulumayo, ngoba asisezokuncenga umuntu. Sifuna abantu base South Africa, fundani ukulalela, yemukelani ukuholwa. Asizukunihola ngendlela enithandwa ngayo nina. Awukwazi ukuthi uholwa kuphinde kube uwe oshoyo ukuthi holwa kanjani. Yonke lezi inhlambe ezithu abantu bokufika nayo yonke lento ekhulunywa la ku social media, sicela nazi ukuthi akuthi ndiki, akudikizi ngisho inqulu, ngoba safundiswa thina ngomuntu, safundiswa ngezwe, safundiswa ngobudoda, safundiswa ngokuthi umuntu uphathwa kanjani kahle, safundiswa umoya omuhle, safundiswa ukulwa, safundiswa ukuvikela. Ayikho into esingayazi. Lelizwe sizolilungisa, lelizwe sizolekelela abaholi bethu abasenkingeni abangazi ukuthi kufanele benze njani
ngenxa yokuthi abantu bokufika sebekwazi ukugolozela ngisho amaphoyisa, abantu bokufika bathenga amajaji, bathenga amaphoyisa, bathenga izikhulu zamaphoyisa, benza yonke into. Lelizwe sizolulungisa sindawonye, sisiza bona abaholi bethu, futhi ayikho indawo esingeze ukufika kuyona. Khululeke ikwerekwere la ku social media linga create, uzubone nje umuntu asuke kwelakhe izwe asaba ukuyiveza ubuyena, a create a fake account ngoba nje ufuna ukuthuka abantu abalwela izwe lakho. Where do you draw that energy to even create a fake account just because you want to fight the people of that country? It is beyond your control now. It is beyond the leaders' control now. It's about us as abantu base South Africa. Abaholi bethu abatshela amazwe omhlaba ukuthi hayi ngane zakwethu lokhu kwabantu bokufika akusaphethwe yithi, sekuphethwe umphakathi okuyiwona osivotele. As ama leaders ase South Africa, we are forced to listen to umphakathi. So ngixosha ithuba njalo mangimcela ukuthi asixoxeni, ngiyacela ukuthi ninginike ithuba ngikhulume nani, ngoba phakathi kwenu khona abaholi, phakathi kwenu khona abantu uNkulunkulu atshala okuthile ngabo kini leso. Khona abantu phakathi kwenu abazali abathi mabezala abathi mabezala baba nethemba lokuthi niyoba istate. Yabonga ngoba silaliswe kanje sishoda iningi lenu langihlakaniphile, iningi lenu langihlakaniphile. Ngicela nibuye emakhaya ngoba yonke le nto esiyilwa iyanidinga. Siyacela abazali benu bayafa, abulawa ukuthi wena umlahlisa ithemba. Abazali benu bayafa, babulawa ukuthi nibalahlisa ithemba. Uyisala ithemba kubazali benu. Ingane kimi, ingane ezalwa yimini impilo kimi. Ngaso sonke isikhathi mangibuka ingane engiyizalayo ngifisa ukuphila, nginakekele ingane yami. So nawe njengoba ula umzali wakho uma ekubuka ufuna ukuthi ngathi uNkulunkulu angangibeka nginakekele nansi ingane. Ngiyanicela kulabo abangakwazi ukubuyela ekhaya, cela nibuyele ekhaya. Ngiyanicela nibuyele ekhaya kubo wonke umuntu ongakwazi ukubuyela ekhaya, cela nibuyele ekhaya. Cela nizame, ngiyazi ukuthi kunzima, cela nizame, cela nizame. Cela silwe uzwa ukuthi kufuneka ubuthe egazini, uphuza amanzi ashisayo, uwaphuza agcwala isisu, uzame ulwe noSathane umphikisi. Ukhulume wedwa uthi mina lesi sifo ngizosihlula lesi sifo lesi. Ukhulume wedwa, usuke ungakhulumi wedwa, usuke utshela uNkulunkulu osezulwini. Niyabona mina zonke indawo engihambile ngiqale ngasho ngathi eHillbrow Zoya, bathi abantu ngeke ngize ngiye ngaya, ngamemezela ukuthi ngizoya ePoint, bathi abantu ngeke ngize ngiye ngaya ngoba ba understand ukuthi mangikhuluma usuke ngitshela isecurity yami yokugcina ukuthi uNkulunkulu njengamanje cela ukulekelela umhlaba wakho. Sizoyinqoba lempi bafowethu, niyangizwa? Niyezwa bafowethu? Sizoyinqoba lempi, sizoyinqoba. Isizathu sokuthi abahamba abantu bokufika ingoba kubuhlungu kubona konke edolobheni. Kungcono ukuthi lingcolile nje idolobha, kungcono ukuthi lingcolile nje. Kodwa manje idolobha libukeka ngathi lingcolile, lingcoliswe ngabantu. Manje nina senibukwa njengododi, mina nginibuki njengododi, nginibuka njengethemba labazali bethu. Cela nizame ukubuyela emakhaya bafowethu, ngiyanicela zamani. Ngicela ukunikezwa lo nyaka wonke, sizama sonke. Every time ngiseThekwini ngixosha ithuba size sizotshela uNkulunkulu ukuthi akangene koyedwa ngayedwa uphume kulesi sihoko, uzame. Ohlulekile uyobuhlulekile, kodwa siyofike sisho kuNkulunkulu ukuthi sayazama. Cela nizame bafowethu, niyezwa? Ngiyacela nizame. Hello good people, welcome back to this channel. If you are new here, please make sure you do the right thing. You press that subscribe button and hit the notification bell.
Yo, good people, yazi masekhala indoda kusuke kunzima. Kusuke kunzima kwamampela shem, yo. Wazongikhalisa uphakala umthakathi. Ngiyathemba nje ukuthi kulabo sisi bethu nabo bhuti bethu laba abahlala emgaqweni bekakhuluma nabo khona lo ozwile. Khona nje ozothi ngibuyele ekhaya. Khona nje lozolingisa indodana yolahleko yaseBhayibhelini aye kubazali afika azithobe athi ngonile ngidinga usizo ngisizeni ngifuna ukuphuma kulamaketanga lawa edimoni engingalazi cause i-youth yase South Africa lena ikusasa lase South Africa leli elilala emgaqweni elenzani iSouth Africa iyabadinga labantu laba kulabantu laba the doctors, engineers, teachers, lawyers, and most yalabantu laba bahlakaniphile. Most yalabantu laba bahlakaniphile. Yo, azabuhlungu shem inhliziyo yami ngiyathemba nje shem ukuthi khona nje laba abazwile bazobuyela emakhaya batshintshe impilo zabo. Nathi thina abantu basemakhaya uma ngabe sinabantu ama-family members wethu ingane zethu ezikulezi zinto lezi ezikhungathwe le demoni leyidakamizwa mase badinga usizo asingabalahleli izandla noma ngabe kuthiwa bamoshe kangakanani siyazi vele bayamosha kakhulu hayi kancane cause lento abayibhema ihlukumeza thina more than bona nedi ukuthi ababoni nabo basuke basebumnyameni. So asibamokeleni sibasizeni ngayo yonke indlela abadinga ngalo usizo. Awukho umgqomo kulahla umuntu. Awukho umgqomo kulahla umuntu ungahamba uzoqeda umhlaba. So, hey, good people, please comment below. Tell us what do you think. Don't forget to like, share, and subscribe. Kulungile, bye. See you on the next one.